isitho somzimba leso zonke leziphiwo sakha umzimba weNkosi. Uma singabi nazo iziphiwo zikamoya asikakabi seNkosini. Uma singakabi seNkosini iNkosi ayikabi nawo umzimba. Ngisho simakade ngisho izulu likhuluma lithi kumina ngasemnyango ngiyaqoqotha kwenzenja neqoqotha ngidinga umzimba ngilikhanda umzimba uyashoda. Angeke sonke sibe isithupha. Ubani isithupha? Upostoli. Angeke sonke sibe lomunye. Ubani lomunye? Uprofeti. Angeke sonke sibe lomunye. Ubani lomunye? Umvangeli. Angeke sonke sibe lomunye. Ubani lomunye? Umelusi. Angeke sonke sibe lomunye. Ubani lomunye? Uthisha. Angeke sonke sibe isandla. Inkosi ayidingi isandla kuphela kodwa inkosi idinga umzimba. Lithi iBhayibheli kukhona okukhulu kunomprofeta, kukhona okunamandla kunokuhlakanipha kukaSolomoni. Zonke iziphiwo zinkulu futhi ziyadingeka ukwakhela inkosi umzimba. Uthandani wena? Cabanga ukuthi ngosukenile ungeke uzobuka thina. Ngesentsheni wena yini umsebenzi wala wakhiwa umzimba weNkosi. Abanye wababa ngiyacela Galatians chapter number 4 verse number 11 and 12 siyivale le ndaba. Asile uzohlala, asile uzohleka, asile uzobuka. Sizokhanda umzimba noma uyikhane sakha umzimba. I'll touch your neighbor and tell him sakha umzimba. I'll treat umakhelwane sakha umzimba. Sakha umzimba, sakha umzimba. uNkulunkulu akazobonakala emhlabeni umzimba ungakakhiwa. Usho yena wathi lingakashiyelwa ivangeli lombuso. What is the gospel of the kingdom? Is it the good news? The gospel of the kingdom is the formation of the body so that the body will reign forever. Ivangeli lombuso, ivangeli lokwakhiwa komzimba. Inhloko isifuna ukubusa kodwa idinga umzimba. Sizokwakha umzimba. Sizokwakha umzimba. Sizokwakha umzimba sekuyathandaza. Ngiyacela ngokufundela lapho kwesisu. Ufuna nje ukuthi wabapha abanye. uKristu uyinhloko ibandla lomzimba. Kudinga kuhlangana uKristu nomzimba ukuze wakhe uNkulunkulu. For there is one God and one meditator between man and God. The man Jesus Christ. The man Jesus Christ is not a man. He is just a head. He needs us to be God. Ephesians chapter number 4. Sorry. Ephesians chapter number 4. Oh yes, Lord. Sizokwakha umzimba la. Sizokwakha umzimba. Eyenza indaba ayiphelele maphakathi. Atshela makhelwane ayiphelele la. uJesu akazobuya engakabi namzimba. uJesu ulinde mina nawe ukuthi simakhele umzimba bese yabuya. Lithi iBhayibheli siyobonakaliswa kanye naye kasibulweni. Akasubonakaliswe yikhanda. Ufuna ukuvele phelele. Ushoda ngawe, ushoda ngami, ushoda ngaye, ushoda ngathi ukusaphelele iswe. Sizokwakha umzimba. Oh, Sunday school, it's the part of body. Oh, teacher wabo, it's part of body. Oh, Asha, it's part of body. Oh, worshiper, it's part of body. Oh, Shariki body, it's part of body. Oh, Shuli Tuno, it's part of body. So, okay, sizokwakha inkosi umzimba. Wabapha abanye. Let's do that. Is it 11? 11. Ephesians chapter 4 verse 11. Yes. Uyena futhi owanika abanye ukuba babe ngabapostoli
apostoli asidingi umpostoli sidinga abapostoli lalela emzimbeni isandla sisodwa isandla sembili mapostoli shonelani sizithupha somzimba wodwa sizokwakha inkosi akaphanga omunye ukuthi athi umpostoli kodwa wapha abanye kwenzenjani bazalwane emzimbeni kunesitho esisodwa kanti emzimbeni kunohlobo lesitho ezithi masikhona zibe u2 zibe u3 wapha abanye funa Guyena futhi owanika abanye ukuba baba ngabapostoli. Yena owanika abanye ukuba babe ngabapostoli ya. Abanye abaprofeti. Hayi umprofeti webona bangakabaprofeti emzimbeni. Bangakabaprofeti emzimbeni. Bangakade uyedwa noma babaningi. Abaphakamisi. Awuthi laba abaprofeti. Angithandi class engafundiseni sizokwakhela inkosi umzimba laba abaprofeti wabapha abanye ukuba babe abaprofeti because makhona lo uyashoda lo umzimba akwabi khona abanye abavangeli vele ingqondo zethu ziguquliwe kwabamqondo wabo ugcwelizwe inhlamba le kodwa laba abavangeli wabapha abanye ukuba babe abavangeli qhubeka ma abanye abelusi nabefundisi qhubeka ngifuna ukuzithwela ukuze abangcwele bapheleliswe umsebenzi yimake kunikeziwe isandla ukuze abangcwele bapheleliswe ukuze isandla sakhe ntoni sakhe umzimba asakhe great nations asakhe faith mission asakhe Zion what sakhe umzimba onjani umzimba oshodayo na umzimba opheleleyo unamani kwakhiwe umzimba kaKristu kwakhiwe ntona uphinde ukuze abangcwele bapheleliswe umzimba umsebenzi wokukhonza umpostoli maye umpostoli engawakho umzimba kayeke umprofeti maye umprofeti engawakho umzimba kayeke umvangeli maye umvangeli engawakho umzimba kayeke uthisha maye uthisha engawakho umzimba akayeke upasta maye upasta engawakho umzimba akayeke ngoba bonke laba abokwakha these are the builders. These are the builders. Kuze kwakhe umzimba inkosi idinga umzimba ufuna umphume esikoleni umntwana futhi woza asenze into eningi sihambe siyokwakha umzimba ufike ekhaya uthonse iskill vala umnyango thatha ingane zonke uphume sihambe siyokwakha umzimba siyokwakha umzimba inkosi idinga umzimba inkosi idinga umzimba inkosi idinga umzimba uthini makhelwane inkosi idinga umzimba inkosi idinga umzimba loyo umzimba imina nawe singumzimba weNkosi kuze kwakhe umzimba bese kwenzakalani size sifinyelele sonke ebunyeni ukukholwa ukuze abangcwele baphelelisele umsebenzi imake lapho ukuze abangcwele baphelelisele umsebenzi wokukhonza awuzanga labo uzosindiswa the day uvuma ngomlomo ukholwa enhlizweni wasindiswa into oyivele la ukuthi mina ngiphelelisele umsebenzi ukuze nawe usebenze uzokwakhiwa ukuze sakhele bani sakhele inkosi umzimba qhubeka wakhiwe ukuze abangcwele baphelelisele umsebenzi wokukhonza lo msebenzi wokukhonza umsebenzi ukukhonza kwenziwani futhi wakhiwe umzimba kaKristu ngifuna ekhanda lakho ngenkathi uthatha u10 wakho uze la phambili ungasho ukuthi uyonikele endodeni ungasho ukuthi uyolanda into zakho kodwa kube ukuthi uyokwakha umzimba ngalo 10 wami I am building the body ngalo 5 wami I am building the body ngenkathi usala nebhantshi elilodwa unikeza abafweni amabhantshi yazi ukuthi ngale bhantshi lami ngakha
Inkosi ithi ngumzimba. Inkosi ithi ngumzimba. Manje la sizolihlomisa ukuze lisebenze umsebenzi wakhiwa komzimba. Lento yenza uma ungayetheli ukwakha umzimba ayinanzuzo enkosini. Funa mawuthatha into yakho uyonikela ngayo imishini wazi ukuthi uyokwakha umzimba. Ungacathi uyokucebisa indoda kodwa uyokwakha umzimba. Funa mawungalali ebusuku uthandaza wazi ukuthi ngakho umzimba. Ingakho abanye benu mabephoxwa yithina bayayeka ezifu bakhathina kwakhiwa thina wakhiwa umzimba. Noma ungaphoxwa yithina umzimba uphoxanga. Noma singakwenza kabi thina inkosi ayikwenza ngalutho. Inkosi ithi ngumzimba yakhela inkosi umzimba. Yakhela inkosi umzimba. Angeke uJesu engakabi nawo umzimba abuye emhlabeni. And mayibuya akazile ukuzolanda umzimba. Umzimba phela uzomthwala. Ikhanda lithwala umzimba ka. God cannot move without you. Ukuze asuke uKristu ezulwini udinga thina sihambe siyohlangana ezulwini sibe umzimba kuye. Bese siyamthatha sibina. Sizokwenza njani? Sizoshaya usathane lo kade siqalaza. Uyesu usuku. La khona thina siyobe sesimzimba sesigada. And angifuni nalento yomqhele ekhanda lakho uyithwale ngesifo kunomqhele ozohlala kwelakho ikhanda. Wena ulona ikhanda lakho uKristu. Esuliswa ngomzimba owodwa kuyoba khona umzimba owu2. Umzimba kaJehova kamoya bese kuba umzimba kaKristu. Ibandla ingakho nesihlalo so2 asisiningi. Ngitshela isihlalo sokuhlalisa mina nawe sonke lapha. Akashonga ukuthi uyosibekela inqaba ehlala. Uthe in my father's house there are many mansions. Baba, what is a house? A house is a one-room building. What is a mansion? A mansion is a big house with many rooms in it. Now Christ says, in my father's house, truly the house of the Father is one room. Inside the one room there are mansions. Have you ever seen the mansions inside the room? Because once another room is being created in a house, it becomes a mansion. Even if a 2-room is mansion. In my father's house, there are many mansions. It means when you are a mansion. In him. Evangeli impilo yensindiso igcwele for wethu. Abaze kusakuphamisa amehlo wakho.